Awusangeni isikwe emanzini. Awusangeni isikwe emanzini. Hey. Isifuna Abraham ngoba niwangaka. Ufuna Abraham. Ufuna ni? Ufuna ni? Okay. Sina mashi. Sina ingia tena. Wasina stop, please. Stop, please, maji. Sina toshi na makola kwenda. Sina toshi na makola kwenda. Okay. Alambe. Agora zoom. Napanga ukuba ngifanelise. Ngicela nawe umleze phambi ngicela ukuthi nizihlolisise emakhaya. Wonke umuntu unesitha somndeni wakhe. Wonke umuntu unesitha sakhe. Isitha sakho yikona kuwena. Njalo akhala umhlaka-12 esithweni sakho usixoshe. Mina njengami njengomthandeni one man standing. Anginaso isikhathi sokujaha amazayizayi. Nomakhalwane bami lapha eShowe, lapha eMuthu, lapha eMandeni, lapha eJozini. Abangangifuni abathatha ifoni ebhekisanayo bekhuluma into ebhedayo, belimaze, bethela into ephishini. Ezinye ingane la, ngibona kuxosha amazayizayi. Izayizayi lami isitha sami, isitha sami izayizayi. Hlale kumhlaka-12 lini. Kodwa ngizomnikeza manje, kodwa hambani yoxosha izitha zenu. Hambani yoxosha izitha semakini. Abathakathi emakini. Iwona amakwalakwaleke lawo. Umuntu ophazamisa ematekisini. Namakwalakwale lakho lebhizinisini lakho. Namakwalakwale lakho loxosha lona. Mawufana nawe, kodwa mangafani nami. Hamba emgaqweni uqimbi uxosha amakwalakwale. Mina ngiqosha izitha zami. Bye. Ewe nganzakwethu-ke uMthandeni SK uthi yena ikwerekwere lakhe noma umuntu wokufika kuyena yiloyo muntu oseduze kwakhe ofaka inhlabathi epharishini lakhe. Mina nawe nganzakwethu bengathanda sihlangane lapha kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uyavumelana yini noMthandeni. Yena akagxeki abantu bokufika, uthi ugxeka labantu laba ababhekisa amafoni ngakubona bese bekhuluma kabi igama lakhe. Mina nawe nganzakwethu besingathanda sihlangane lapha kwi-comment section. Siphinde sihlangane nawe ividiyo elandelayo. Danko.